uhlelo luka DUBE TV la abalaphi bendabuko babukeli bechazeni ukuthi izinto abazenzayo besiza abantu bazenza kanjani. Namhlanje ke babukeli emakhaya siyabona ukuthi umkhulu Dr. DUBE ukhona futhi omunye umfowethu ahamba naye bakhona baphethe something. Kodwa ke umkhulu Dr. DUBE babukeli emakhaya ukuthi kunento asiphathele yona. Emkhulu siyanibingelela futhi noScelo DUBE ngala eceleni ohlelweni baba siyanibingelela sanibona. Yebo sanibonani balaleli. Yebo namhlanje nake ihamba indodana yami. Yebo Okamlayo Scelo. Indodana yami yona engiqeqeshayo ezongena ecathulweni zami. Ngoba siyakhula siyaqhubeka nathi phela first sibedlula sibe kube khona siyanga khona basale bona balapha abantu. Yebo Yona indodana yami le engiyiphethe namhlanje engihamba nayo. Yebo mkhulu. Ya, ake ngisho ke yami imbiza engiyifake namhlanje ukuthi ngiyabona. Imbiza yami engiyifake namhlanje na imbiza egeqayo. Yebo. Ya. Egeqayo makhoti lembiza itholisa ngabantwana kubakhonyana futhi iyakwazi futhi ukuthi livuke lithi impu. Waphela ngeke ubathola abantwana uma ingavuki lithi impu. Yebo. Yebo. Ngoba kube la ukuthi umakoti eshadile angabathuli abantwana. Ngoba la abanye umakoti abasebeganele kulowo muzi bagcina sebehlekisa ngaye ihleka bayini yena. Kodwa kwabona mkhulu awuphinde usicacisele mkhulu ukuthi yini konje inhleka bayini mkhulu. Inhleka bayini umuntu ohlekwa yinokho bani. Umuntu ohlekwayo nje oyinsini kulowo mndeni. Yebo haya akabathola abantwana uyinyumba kwasha kwacima. Yebo mkhulu. Yona ke ihlakabayeni ke into enjalo. Yebo Kunoma kwabiwe nje hayi bayamabela nje yena ngoba yazi ukuthi akabatholi abantwana sebenza ukwenza nje. Yebo kuzobe khona izakhe ezikhulumayo ukuthi hayi uyadela wena ongazalanga nalowo magama lawo aseqondeki yena. Yebo mkhulu. Yebo bazi basho bathi futhi alikho elizalele elinye. Wona amagama amambi awela kulomakhoti lo ongabathula abantwana. Yebo awusicacisele futhi lapho mkhulu kancane futhi ukuthi kusho ukuthini kona lokho mkhulu esizulwini nje kona ukuthi alikho elizalele elinye phinde usicacisele lapho mkhulu. Kona liyasho nje liyaqeda ngoba phela ngeke ichazeke ngendlela edwele ngoba phela iyahloniphiswa mokhulunye. Yebo Kodwa ke usobona nomuntu ukuthi makuthiwa alikho elizalele elinye ukuthi akekho umfazi ozalela omunye umfazi. Lelo gama lichaza lokho. Yokwana makuthiwa khishwa umfana kuthiwa akahamba aye ngale ayovusa leyayo. Uthi mesekhulile lo mfana alibe liphume lo gama futhi ukuthi haya alikho elizaleli mhlawumbe kuzombondo mhlawumbe senomfana uselento ezinhle ukuthi unika lo mama wakhe anikwa yena. Haya sivuka isikhwele lo amzalayo athi alikho elizaleli. Ikhona ke lembiza ke yokugeqa ikhipha zibo u2 ukuthi u4 litha. Yebo mkhulu. Bayiphuze benomkhonyane bayiphuze bayithathe. Yebo bese kuthi kugcineni ke usogcina umakoti kuphela sephuze leyo yodwa ke imbiza na kanjani sizohlala yesiso. Agiji ke lapho izokwenzeka lento. Hayi ke silungileke le ndaba ke ngizoke sifake nange kumfana wami ke akachaze ngale mbiza le. Yebo mkhulu. Isho ukuthini yona? Yebo naye akayithathelanga emoyeni. Yebo mkhulu. Uyithatha ubaba wakhe ekhaya. Yebo kubalekile ukuthi uthathe into oyaziyo wayithatha into yasekhaya. Uyasekhaya. Yebo uyithathele ukuthi phambili ulapha abantu ungamali lokhaya noma yini usuthi ulapha abantu. Yebo ukuthi wazini ngale ndumo. Yebo siyakwamukela nawe ibhuti Scelo ohlelweni lika Dr. DUBE. Now awusichazele ukuthi yini lo ephethe ngesandla olokuyidlalisa kancane yini lo ephethe esandleni. Wensizwe Phila bafowethu. Yebo. Ngicela ngithathe ithuba leli lokuthi ngibonge umthethuzana nekhehla.
Ikhehle lona lengiqeqeshayo and lisangiqeqesha namanje ngoba kusakuningi engisafuna ukufunda kulona. So ke kuthi umfundisi kamzala umfundisi mina ngiyaphikisana nalokho. Kuzokwenzeka ubaba njengoba enyanga nami nje ngizoba ukukuvula nje futhi ngifisa ukuthi ngibe ngaphezulu kwakhe. Yebo. So ngithi mina kunina wensizwa noma ngabe usahostel noma ngabe usemarenkini. Yebo. Ukamhlaba uyalingana. Ukuphi la kufanele khona lama ngithi mina kuwena unenkinga ukuthi umthondo wakhe awuvuke. Unenkinga ukuthi umthondo wakhe yena usheshe uqede uma khona ngamjabulisanga. Ngithi mina kukhululeka mfowethu. Sengikhona ngiphethe lana ungazo la kogogo. Yebo. Ngiphethe la imbiza yamadoda la. Lembiza lena ishaya iqolo lembiza le iyacleana ikhipha amahlengehlenge. Omunye umuntu uzongibuza ukuthi yini amahlengehlenge. Amahlengehlenge yilento othi umwadi uchathile isiphuma siyamafinyilo. Iyona nje ibiza amahlengehlenge. Leyo nto leyo iyona lento lena edala ukuthi umthondo ungavuki. Iyona edala ukuthi umuntu abe yivila. Iyona ukuthi umthondo ube umkhono webhantshi. Lokho ke akufuneki bafuyisi ngoba kahle egcineni sakha imizi. Yebo mfowethu. Yebo. So lembiza ke ngiqambe ngokuthi ungane zolala kogogo. Omunye uzongibuza ukuthi hawu ingazolala kanjani ngoba phela umuthi lo. Bafela nje simple. Umeke wafaka lembiza le. Le ndaba likhulunywa phansi. Ingezingezwe izingane. Umeke wafaka lembiza le. Izingane afana uyixoxe zahambe zolala kogogo. Ngoba yini na lembiza limuchathe ngayo livuka libheke phezulu. Akufunakala phela uma wengane ezoyixoshile zizwe izingane ukuthi umama uyabonga. Ngoba noma ngabe useling board noma ngabe unani uyazwakala ngoba qopha kuseling board phezulu imbonga usebonga kakhulu umama. So ingakho isembiza le ungazolala gogo ufuna umuntu ngayo ingane ngiyixosha. So ngiyatholakala oyifuna lembiza le uyangatholakala enambeni yami ethi 065 629 5372. Ngiyaposta nakaphepha noma ngabe ukuphi siyafika iyafikela kuwena ifika after 3 days masiyiposile. Ngithi kuwena wemfowethu ungayalezi ngoba sisho imbiza imbila yalala umsila ngokuyalezela. Yebo. So ungasali mfowethu even neqolo lishaya beseceleni ikli umthondo ube right uphinde futhi ubonga umagodo ahambe ayoba ngaphandle engabe ubonga lekhaya nomeqe yokushaya kahle uzifo zonke ishaya izifo eziningi kumuntu. Yebo. Injalo ke le ndaba le. Ake ngibuze futhi lana uma mhlambe umuntu mhlambe ethi unenkinga lana mhlambe ngisengibuza ngibhekisa kuwena bhuti scelo ngicela ukubuza ukuthi umuntu mhlambe onenkinga othena usenesikhathi esijana mhlambe oseneminyaka mhlambe esedlulela ku3 empela into yakhe inenkinga engathi ayisebenzi kahle embedeni ayisebenzi kahle induku mhlambe iyakhathala noma ayinayo energy uyakwazi ukuthi umnikeze into enjenganalena noma umkalele isikhathi. Ziningi vele imbiza enginazo nginaoqanda oqanto nazo zonke imbiza nginanekini umthondo. So kwesisikhathi nomfowethu umuntu uma ingasavuki kwesisikhathi usuke enelonda ngaphakathi mhlasimbe before uke waba ne drop mhlasimbe before uke waba nento bathi umhlumo. So ngina enye imbiza ekwazi ukuthi kulaphe lokho before uchathe ngalena esiyiqondene nalonto leyo. So noma ngabe no 3 years noma ngabe no 2 years still ngisazokulapha futhi still ngisazokunikeza imbiza eqondene nalonto. Wena into efuna uyenza ufuna usho ufike kumina usho ukuthi yini inkinga enginayo yende lapho ke zosingabona ukuthi wena uqondene nayo iphi inkinga ngoba mfethu inkinga zethu ayisoze afana. Omunye uzwa nenkinga eyilonto omunye uzwa nenkinga ukuthi isheshe iwe omunye uzwa nenkinga ukuthi ayiqini. Yebo. So nginembiza ziningi kakhulu kodwa nansi enye engiyiphele njengamhlanje ungazolala kogogo eshaya izifo eziningi. Okay ngicela ukuphinde ngibuze ukugcina futhi mfowethu ake ngibuze umuntu mhlambe onenkinga othi ubhajiwe yena noma une drop ubake bathi drop kwesinye abelungu one drop uyakwazi ukuthi naye mefika kuwena umnikeze yona lembiza yakho noma mhlambe ukumsethele enye umuntu one drop uyakwazi ayisebenzisa. No uyasebenzisa la kodwa khona ezomnikeza enye ukuthi aqala ayisebenzise before asebenzise le ngoba bafethu i drop iyingozi umuke waba ne drop
nomthondo uyakhathala. So kumele ngikunikeze lento ezoqondana ne-drop, ngiphinde futhi ngikunikeze ukuthi ukhuthaze umthondo. Uma ukhathala le mbiza le uba nomusa, uyakhuthala, nangimama uyakhuthala, nomama futhi naye akakuncishe ngoba uyazi ukuthi yena ikhona lento le. Ayithulayo. Ikhona lento. Uyajabula. And bafethu ingozi lento le ukuthi uthathe umfazi ingane yomuntu uyithathe le kubo uzoyiletha le ekhaya, uzoyilapha uzoyibala ngendlala. Khumbuza lo muntu ushaya abazali bakhe. Khumbuza lo muntu lo udila abafuwabo wakiya nesibongo weza kuwena. Akazelanga ukuzolala la. Mningi nje. Akukhona emshiyeni la umfowethu. Yebo. Kuyasetshenzwa kwakhe umuzi, uzowakha umuzi la. Umuzi ngeke uzwakha ngokuthi uba nesitini noba nemali kuphela. Kodwa fana nomthondo mawusebenze uzokwakha umuzi. Noma ngabe nemali engakanani, noma ngabe nomuzi omngakanani, kodwa uma ingavuki uzokushiya mfowethu. Awukho lo muzi upheli womuzi. So siya le mbiza le iyawakha umuzi, iyawuvusa imizi ababhini. Umuzi uvuthi iqinqo ubheke phezulu umuzi. Nayo futhi umusinduku yakho umsivukile. Hey mfowethu ungathatha ngisho no5 yebhakedo ulengise kwenduku ivuye ebheke phezulu eyibisawa. Babukele emakhaya niyezizwela ukuthi ziyashisa zinomkhatsha ezanamhlanje ziyashisa. Siphethe uScelo DUBE namhlanje. Inkunzi ibonakala ku Facebook ukuthi impela ikhuluma indaba yembiza, ivusa umthondo ubheke phezulu imbiza yaScelo DUBE. Siyezwa abantu bayakhala bayambona. Scelo sichazele ke futhi sicela ukuthi nawe utholakala kumapha ama social media, mhlawumbe ukuthi uyatholakala utholakala kanjani ku social media? Ngiyatholakala ku Facebook nguScelo DUBE, ngiyatholakala na ku WhatsApp, cellphone number yami is 065 629 5372. Ngiyatholakala na ku TikTok Scelo DUBE, ngiyatholakala bafethu na ku YouTube Scelo DUBE. Ngizocela ningifollowe, niphinde ni like bese niya subscribe ngoba bafethu uma ngibona ukuthi niya subscribe niya like nami futhi kunginikeza umdlandla ukuthi ngiqhubele phambili ngoba ngiyabona ukuthi lento angiyenzayo bakhona abantu abayibonayo futhi bakhona abantu abazoyincoma bafethu. Yebo. Babukele emakhaya ke iyona ke eyanamhlanje indaba siyayigoqa namhlanje. Siphethe umkhulu uDr DUBE ekanye nendodana yakhe efana naye ncamashimu uyibuka kwikamera. Bayeza bathi basazosiphathela okuningi futhi baloku besichithela besinikeza ngoba yona indodana kaMkhulu DUBE iqeqesho uyena impela ngqo umkhulu uDr DUBE bazalwane. Sicela ukuthi ni like niphinde ni subscribe ke isizohlangana futhi ngesikhathi ezamkhulu ake siphumeni ke futhi manje. Hayi. Sale kahle ke balaleli. Yebo. Saza bakhona nani isikhathi esiningana phela. Yebo. Tunamandla ngoba wanqoba thwe, tunamandla ngoba wanqoba thwe, tunamandla